Ikusasa lakho lisezandleni zakho, kwenzeke Molo sanibonani nongizima Africa igama ulinde kuhle usibongiseni ngwakwakhumalo MC Dr Life nina niyamazi phazamisa wenu phazamisa wasenkundleni zokuxhumana usekhona ke kwi podcast yakhe hamba phambili kwenzeke podcast sikuphatheleke uhlelo lakho lunqa phambili njengenjwayelo izinto zemnandi izinto amanandi nandi right asiqale ngapha ngaseyitolo ngithi nje shwi nginazise abaxhasi balolu hlelo lwanamhlanje okuyilona ke ozolithokozela siqalela ekuqaleni Shem usele wena abakwa Apple Valley bakuphatheleka ama iPhone asezingeni eliphezulu kodwa ke alingene iphakethe lakho pho ulindeni ungakabi nayo zitholele elakhe iApula elithandwa ngabaningi phuthuma kwa Apple Valley isitolo sabo sise Pinetown ku 150 Marion Ridge Drive Caversham noma ubathinte kule nombolo 0813564989 bakhona nasezinkundleni zokuxhumana ngena ku Facebook na ku TikTok uzobathola mawusuthengile bakuthumelela la ukhona yiba muhle cwebezela shayina ngeiPhone yakwa Valley yakwa Apple Valley #kwenzeke podcast naba abanye uzakwethu okumele ngibadlulise hayibo singabavaleli ngaphandle kwaze kwakuhle kwethu mabhinga siphethe ke idirect meaning clothing brand babuye ke baziwe ngeDM clothing brand banezimpahla ezinhle zabesilisa nabesifazane ukhethe zitholelekele enqephu ningizimu Afrika ngeke usole amanani abo akahle kakhulu nawe uzowajabulela lenqephu ke itholakala lapha na ke eThekwini ku West Walk building floor number 6 room number 627 B mawungekho kwelika banana awuvalelwe engaphandle bathinte ku 0631716970 na ku TikTok na ku Facebook bazokuthumelela ke catalog yabo uzikhethele okuthandayo izimpahla zakwa DM zikwenza uhlonipheke uthandeke uzethembe #kwenzeke podcast akangiyeke kwala njengamanje ngihambe ke manje sengiqadile phela ukudayisa angizokudayisa phela usuku lonke ake ngiye bafethu ngamukele isivakashi sethu the one and only uNzuzo Nsizwa ke kwaHadebe izihlabani eyaziwa kakhulu ke emculweni wesintu kabi yami ndala ekade wasengigudla nayo asikubingelele sikwamukele kwenzeke podcast Nzuzo Risto bafethu siyabingelela Mbingelela nje igama lami uNzuzo njengoba esho nje umntungwa. Mfowethu uNzuzo waHadebe empangeni esigodini saseSangoyane. Emayedle la ngibuya khona. eSangoyana? Yebo ngizala uMangema. Intombi engizalayo. Ukuzala kwabani kwaHadebe? KwaHadebe yebo. Phela usaza amaciko, shana ubaba, ubani wakho mfowethu? Shana ubaba mfowethu. Funa uhamba ucashe ngobaba, abantu bokathi bayasho mina ngizala uMengameli uJacob Zuma. Bese izinto ziyalunga. Nawe shana oqaba ufuna indlela. Ekhaya ke kahle ngizala nje kwaHadebe. KwaHadebe ke la khona amaciko kakhulu. Yeah mfowethu. Ngoba ngisho umkhulu ozalo baba bonke. Yes. Wayumculo wayedlala inkositini umkhulu uGigi. Wazala ke ubaba uhlabe yakhe uV uqala weza ngobaba futhi uMaqhinga Hadebe weza ke ngobaba uMhlakifana nokukhona babuzwa ngabantu futhi nawe ukhona la emculweni okuculayo kahle nje ekhaya nje sonke siyacula nje ngabaculi kanjalo yebo nisebenza ngani ngomlomo sebenza ngomlomo nangeyiginci asebenza ngomlomo kuphela namhlanje kukhona so awona bafowethu namhlanje sizozela isimanga ngoba ngiyaqala letelezo la uZuzu futhi uZuzu ungiphathele 2 wayiginci zimbili hayi bafowethu nizobheba nikholwe mfethu asivele siqale iqaleni kabi yami ngoba ngiyangithanda mina ukuthi sazi la sisuka khona kuze sizokwazi la kuphi esiya khona iqala lapha lento kaNzuzo ezengena ke kumaskani sengiqonda ukuthi vele into esekhaya phela kusho uma ukuthi amagagaza lekhaya nawo uzoba yigagu kuyenze kube khona idliwa kuwamagagu lawo so sithatha usibeke kona wesile ukuthi kungene kanjani nawo uzongena ke emculweni noma vele ubone abadala bengaphambili lutho ungena kwemculweni nje awona nje kakhulukazi ekhaya sure kwaHadebe njoba ngowaHadebe yes baba mina bangibone sengishaya isiginci nje abangazi ukuthi ngase ngifunde nini unomanga wena babone sengishaya isiginci nje ngoba bengihlala ekhaya mama vele mina yes
Yeah, isiginci mina ngifunde ngekopi lesha. Yeah. Ikopi lela isiginci bengenaso nje, bengenayo ngisho ukuthi mhlawumbe ngathenga isiginci bengenamandla. Yes. Bengisesikoleni isiginci ngisifunde mina esikoleni ngisafunda ugrade 9. Oh yes. Ngifunde lapho ke. Babe saphila umgqumeni ngaso sikhathi. Wena umuntu ko engabukela kuyena ukuze ngishaya isiginci namhlanje ngiyamhlonipha nalalele khona ngoba uma ngishaya isiginci ngiyangidlala into yakhe benobhonya phansi lokho kwayidlala umtshengiseni. Ngibona abantu engidlala ngoba uma kuthiwa ngidlala into kabhonya phansi ngidlala ekamgqumeni ngiyakwazi ukuyihlukanisa yonke wena ngakhiphela kabhonya phansi bese eceleni ngikhiphela ekamgqumeni bese eceleni ngikwazi nje ngesiginci nje ngicabanga ukuthi ayikho into engakwazi ukuyenza. Mana Zozo ngifuna ukuyithanda le ndaba yakho ukuthi ngesikhathi ukhula wena ubonela abantu bedlala. Yebo. Wayidlalela into yakho. Manje shuda akekho wathi kuno 1 kuno 2 angazi nifundisa kanjani egenci. Akekho ke mina wathi hayi bamba la ubambe la mina ngayibambela nje ngoba ngisho khona lento yokudlala isiginci uma ugijimisa imini kanje. Yes. Leyo nto leyo mina yayingihlula ukuthi ngithi kanje ngisho esikoleni ngisho desking ngangiloko ngithi ngifuna ijwayele le mina le yagcina ijwayela ke manje ngagcina sengikwazi ukugijimisa imini akekho wangibamba la wathi ugijinyiswa kanje umbuke izandla ezenza. Hayi akekho. Futhi italent ke leli. Yebo. Yazi ukuthini buthi ngoba angithi abantu bayakwazi. Yebo. Wena waziwa ngengoma online edume kakhulu ngonyaka ophelile kungekudala izohlanganisa imiliyoni. Sifuna lokho vele njengoba silapha nje sizokhuluma lezo ndaba ukuthi hayibo nakho ulahle ingane yakho ethi imiliyoni ngakalitholi ayilithole le miliyoni waphinde kwabuya nomsebenzi omusha wathi ukubongela omunye umuntu mangabe ephumelele sizokhuluma ngalawo nto leyo ebalekile sengenzela ukuthi abantu mabefika kwi podcast ngoba ngiyabazi basheshe ukuba nenhliziyo ezincane asibanike lento abayithandayo. Yebo. Sizoqala ngabantu engikholelwa ukuthi ubukile umsebenzi wabo wena kuyacaca wena imbewu yethu uthe ukuncele lapha nakomgqumeni nakomtshengiseni but ake sidlale basaphila. Ke sibona basaphila ukuthi ubani ngifuna nje futhi ungiphe igcwama elisha kulezi nje ezithandwayo ngoba mina kule podcast ngiyayithanda ukuhlonipha umuntu ephila asamhlonipha umuntu esengasekho bafethu asimnike amalungelo umuntu ephila ukuthi gcwama elisha mbuzeni bafethu siyawuthanda umsebenzi wenu wenza kahle isuse leyo nto leyo yesibambezela manje. Angazi uzothi asebule zezimbili hayi ngoba sizodlala u6 no12 ya ngiphethe ngizoqala ngo6 Sani isombe la nje nomona ubhuti uyandaba nabantu abanomona awuthi ikhiphile ingoma wena hayi abakhululeka abantu abanomona abazokushayela phela kuyisibusiso lokhu kuyikwenze kwenzeke ukuthi uzokwazi ukushayela iginci emili same time ngeke uyithole ndawo lonke asiqaleke ngegoma elisha. Yebo. Igush ne Paris bese siza ngithanda umenzi i-podcast uyiphakamise kakhulu asikamvaleli ngaphandle umenzi uligugu kuthina kuyikwenza wenza ke-podcast siyamthanda because ungomunye wamaciko afike asibeka ebalazweni ukuthi hayi kwenze wenzeke ngayithemba noma ngobani ngayithemba bese sivala ngwesithathu ngizokutshela mase ngifuna wesithathu ukuthi ngifuna abantu singaqala ngobani ke siqale ngegushi nange Paris kuzoya ngawo ukuthi ufuna ukuyiqala lapha igushi ne Paris qale ngegushi lapho sihlonipha umbuzo endala sihlonipha igwabo umsebenzi yabemihle. Dale mama sibona nasamodla Dale mama sibona nasamodla Sumara para pepe Woza Asumara para pepe Esa sewilisi Sumara para pepe asambe mfowethu siye Paris akonisho makhawe saphila Nguya
ngokuthi ungubani uhamba izindawo ezinjani uphila nabantu abanjani uphethe itaya lesinjani kuya ngokuthi ungubani hayi ngizokuze mfowethu uhamba izindawo ezinjani uphila nabantu abanjani uphethe itaya lesinjani uncishelani ngiyancishana ngiyancishana into ezimnandi kulungile ake sifake umenzi ngiyakuthanda ngoba yona into nathi eyasenza yasibeke ebalezweni sihlonipha ke the one and only umenzi umuntu angababizela ngoba umsebenzi wakhe muhle kakhulu sithi nje aqhubeke njalo angayeki usijabulisa kumbuka Thuso man ngiyakuthanda uyazi ngiyakuthanda ngiyakuthanda uyazi ngiyakuthanda azikho inkomo nawe kama khona uthando yimi khona uthando azikho inkomo awe kamala khona uthando yimi khona uthando bafowethu ay shayizandla bafowethu shayizandla bafowethu asingagcini lapho mzuzu Risto phela mina ngithi ngixoke ngixoke lithanda imndeni ngiyayithanda into yakithi hayi faka umfazi omnyama mfethu umfazi omnyama faka yakithi bese sixoxa ke awayeke yakwethu angithi umfazi omnyama njalo ngakho mali ubhuti omdala manje hayi kube njalo ungawahamba udumsabezizwe ubashiya bakwenu sabe kwethu #phazamisa embela ndaba sikhona soma yabo awusoba leboko ngomathambo ngiyangishanga semncane sangilokotha yabathenjini impela babhemu oh mina ngiyakhonza kantanisa ngani na yabathenjini impela tanefuna oh ngiyakhonza mina kuzwakali ngani ayi angiyazi le yabathenjini impela babhemu oh mina ngiyakhonza kantanisa ngani na Bemalu, Yishu malume wami uno Usenhla nevuna baphela Yimkhumbula ay shit ayibeke le 6 lena awuyibeke le 6 ake sixoxe kancane ngoba le 12 ngifuna ikisishayile lo msebenzi wakho omusha ake sibeke i6 asizelana ke nje bethu ngonyaka ophelile kusebenzeke kanjani online siyayibona ihamba kahle siphenye mfowethu ulwazi onalo nawo noma mhlawumbe izinto othe wasibheka njengoba ubuye nomsebenzi wakho omusha kuhambe kanjani unyaka ophelile phela bengona album yokuqala ama album mathathu une EP eyodwa so sithathu sibeke wena wesile ukuthi kuhamba kanjani ke kusukela unyaka omsebenzi ophelile nakulo msebenzi womusha esesongena kuwona angiqale ngikhulume ngoba imisebenzi mithathu angiqale ngikhuluma ngokuqala othi kwamaganga engawukhipha egoli emabhozini yes ngo2021 yes wasebenza lamsebenzi ngoba wangiveza kubantu lamsebenzi ngoba kwakunengoma lapha ethi ngengikhohle bayazi abantu abaningi lapha ngifeaturing khona uSithunzi nethi uMamvelasi yona ingoma eyaduma kakhulu yami le ingoma yami yokuqala lethi uMamvelasi eyasusa ukukhuluma ke ngendlela yakususa ke ngonyaka olandelayo ngase ngibuya ngeEP ekuyona engithathe yangibeka ebalazweni kakhulu ingoma ethi ngabona ngazenze online
ingoma le engithathe yangibeka kubantu yangiveza kubantu TikTok ngibonga kakhulu namanje mina ukuthi iwona ongivezile wangiveza kubantu abantu benza ama video ngale ngoma ethi online ngabona ngazenza be reactor benza yonke into kungijabulise kakhulu mina lokho ukubona ukuthi hayi abantu bangithakasela kakhulu ngikuphula nje ulimi ngabona nomzukulu eqasha online uzuya lapha emcimbini kaMzukulu wabhala ema page yakhe ukuthi lento yinhle idinga thina siyaseke hey webhodi zenzeke izinto la online umzukulu abantu abangenamona abantu into mabayithanda bayithanda abafithi ngathi nabanye bengakwenza kokwenza umzukulu ngoba umzukulu ukuposta le nto ayiposte page lakhe yazi ukuthi umzukulu bakhokhelwa mawuzocela ukuthi cela ungipostela ungiphusha uzokufuna imali ngoba unabantu abaningi wakwenza lokho for free kumina mahala wangiqasha emcimbini hayi ukuthi mhlawumbe wangiqasha ngemali wangikhokhela imali bafowethu umzukulu bafowethu wangikhokhela imali umzukulu bafowethu olundi siyabonga yebo wangikhokhela imali ngayo le ngoma lethi online ngoba iyathandwa kakhulu le ngoma kungeyona yodwa kule ngoma ngoba ihloko sealbum sasithi omaqeqeqeke yes omaqeqeqeke ingoma futhi nayo ecishe mhlambe nama views amaningi lapha ku YouTube na ku Spotify ihambe kakhulu nayo kodwa ayihambanga njenge online le esibheke kwimillion njengamanje so ke wasebenza kabi yami shothi wabona hey umculo manje iyaqala manje yakwethu iyasimama wangena ke ku2025 kwenzakalani ke manje ithini indaba yethu ithini into hamba kanjani umsebenzi lomusha awuphethe sithini ihloko sealbum uthi sidlala umlabalaba lo manje ka2025 engikhiphe ngoJuly ngenyanga yokuzalwa ngiyajabula ukhipha ngenyanga yami yokuzalwa ngikhiphe ngoJuly mfowethu bekunzima ke bekunzima ngoba bengwathola ama calls nemiyalezo ukuthi sokwesibona uzokwazi ukucover online sokwesibona uzokwazi ukucover ethi ngabona ngezenzo ngeke azakwazi ngithi mina ngenhliziyo kanti ecule ubani le online leyo ngoba la umnikazi uye lo ecule yimina nje ngizohlula yini manje ukuthi ngicule into mina azodlula online ngathi abangazi ngahamba ngaye studio ngiyokhipha i-album lapha ngayenza i-album ngazizwa futhi izingoma ukuthi hayi zizoshaya khona njengoba ngikhiphe ngoJuly nje ngathi mangikhiphile cishe 3 days la ngabona khona abantu bangithanda kakhulu bayiphusha ngalendlela basho bathi bayizwe kumanje ihamba kakhulu futhi ngicabanga ukuthi iyakude kakhulu nje obihamba kanje kunengoma ethi ukubongela umuntu ziningi kule album kunengoma ethi ukubongela umuntu track 2 ehamba kakhulu ukuyapostwa nawo saliwa lapha ku TikTok eyiphusha usaliwa laphana bayinaka kabantu kakhulu osala abantu asebe nama followers banamagama bangabi posta ibona ingoma ihamba kakhulu bayiposta ke osaliwa kunengoma lapha engihamba khona ongena encane so sesikuthole njalo wengena sokuthola njalo wengena kunengoma sibhale abantu bamfunda sokuthola ngilapha kusasho kanjalo abantu abafuna le combination yami nongena bayicela bathi besicela ukuthi ucule nongena kanti nongena bayamtshela ngale ukuthi mawungacula nalomfana lo kade ebimamba kanti nangapha bangitshela mina ngase ngimthinta kungena kwasho ukuthi umuntu ongenankinga ngimjwayele naye futhi uthanda umsebenzi wami naye ngithanda futhi umsebenzi wakhe ngiyawazi umsebenzi wakhe wavele kungena ukuthathela phezulu lokho wayezongena engomeni eyodwa wagcina sengena engomeni ezo2 ngobeza ukuthi hayibo kuliwe phela la yafethu le ngoma ke ethi ngiphilela wena yokuqala cishe ina 115,000 views njengamanje lapha ku YouTube bese ethi enye ethi babe kuphi uyana futhi engihamba nongena lapho ngiphinde ngihambe noShenga ehlala Nkosi yakwethu ngiphinde ngihambe noShenga wasehlala Nkosi bayamazi ke abantu uShenga wasehlala Nkosi ethi ingoma asahetheke stela kuyiyona eyidonsa phambili ngama views lapha ku wigcina nobani ina 360 hayi izoshaya million le futhi mele kuphela lo nyaka lo nishaya ne-million lo ngoma mfethu kulela kubantu ukuthi bayidlala kangakanani bayithanda kangakanani ngingakhohlwa undoni kunengoma enondoni lapha ewu-track 3 angisa 3 ethi sekuyolamula umdali ngeke iphele uthi umuntu othatha umuntu wami ngeke iphele ungenile uMandunakazi lapha hayi wangena ngeze ukuthi hayi yangena into ompela wangena nje
bakhombisa ukujabulela abantu ke into ethi combination kahle kahle ngoba bebathathu lapho ngibafutshishile bonke bajajulele kakhulu ngokungibafile ngibafakile ngomeni bebe khona abanye bengizobafaka ngagcina ngabafaka ngenxa yezathi ezithize ngeke ngibabize amagama abo ngoba aze bengene vele sebeyongena kokuzayo yebo no qhala ukuthi kuyajabulisa mina nawe singakhuluma kahle phela mina ngubhuti ngathi ubhuti nosisi mina ubhuti umne wenu umfowenu sisuka kude ke ngisasakaza kwintokozo FM uyakhumbula ngisawumhleli imicimbi ngangihlela lapha neTech Maskandi Festival sasikho yes la ngakhona ngake ngakuhlunga khona kwezinye insizwa ngibona italent lakho ngaleso sikhathi cishe ngo 2017 bangaphosisi 2025 sikhona siyibambile leli yakhuluma khona i combination wakwayenza Dr Life yabona sasibanga kule 7 sasiba u7 ngizobabala nje kwakuMandla Gijima kube umgeshe yes umgeshe wakhe kube umgodi wesambane kube umude yes kube umchashazi savala ngo lo usuka umfowethu wakhumalo ulokhu njani ukuqilaza umthakathi wena umuntu wabona ikhono lami kakhulu lapha ngoba leya ngoma ngisathi siyowenza lapha yayingahleli ukuthi izokwenziwa kanjani wayengekho umuntu ozoyibheka yabhekwa yimina wena wakhombula ngaphoqa ngathi hayi akubheka akhombula ukuthi nanga umuntu ongabheka le ngoma ngayibheka le ngoma yonke yaphuma ihlangene kinje ngenxa yakho ungisusa phansi nje la ngisazi wangibone eDalton la kumele hostel ngamdlala eDalton ngiqhushela lapha yazi ngikhumbulani ngikhumbula ngicela ngiqoshela futhi omdala ngikhumbula ngalesikhathi siqala ngiqala podcast uma ungakhumbula ngiqala podcast 2022 nabafowethu siqala podcast nabafowethu ngafika kuwena ngizolanda iginci ebeyivili ngafika nje abafuthi ngiyakhumbula manje angisazi ngenze njani wanginika ngangayiqonda nje lento oyenzayo ukuthi uthini awase likhuluma iqiniso hey umuntu uthini lona angizwa lento ayishoyo ufuna isiginci kimi uyokwenzani washiya mina pho manje futhi ngishaya isiginci ngangiqondanga nje le nto umuntu wawenzani kahle kahle kodwa ukuhamba kwesikhathi ngigcina sengumuntu hlakaniphile ukhumayo bafowethu yazi ukuthi uzongamphatha kabi ngathatha isiginci ngaletha umuntu podcast yena ngangamletha anawo uthi ungiqoshela uthi ngizwa kahle sivuthiwe sinkulu manje seku right kanti kube ngeze ngalesa sikhathi ngase ngakuyena ngabe sowangiya ukuthi sengafika nje kanti kungokuqala ngifika ku broadcast namhlanje kodwa kade sazathi 2017 hey kuyini sazala mfethu 2017 kodwa 2025 namhlanje mangifika la ekhaya ngifika kahle ngifika ibroadcast inkulu mfethu cha wayiqala mfethu ngeyigini wayilethe iginci mfethu saqala siyabonga kakhulu mfethu ngoba kumnandi khona lokho mfethu ukubheka emumva ngoba abantu kuze babone ukuthi lento yekhono isuka kude kakhulu ukuthi awulento yangifundulula yaphinde yayisengivalela futhi yese njani ngagcina ngasaqondi ngalensiza njani ngathi kuthiwayo Ngaqinisa kabi yami. Yabona njengoba manje ke sizokhuluma into ebaluleke kakhulu ukuthi umsebenzi wakho omusha abawulandele. Asaze njani? Asilande 12 njengamanje. Asilande 12 ntaka baba. I12 yethu ngifuna yenze imanga. Ngifuna sikhulume ngo-online. Kanti ngisafuna ukukudirector ke manje. No direction manje. Nazi into yes. Ngifana no direction board #uphazamisa uphethe uhlelo. Uyalazi nawo lolu hlelo ukuthi ke lesi sigatshana esingena kusona abafethu. Abafethu shano empela. #what uyabona kamahlathi empela ndaba manje ngizoshintsha ngibuya ngise ngapha ngoba phela beke yabona ukuboneni ukuthi uma umdlali ungalidlala ibhola uyabona uma ungadlala ibhola wena bhuti ubekwe ngaphandle ebhetshini usheshe ukhobe uyaboza ubani hayi ubani hayi awufakwe wena ufuna ukufaka awusufaka ebekwenzinkinga so ke manje woyihlonipha into ongakangeni kuyona silungiselele ngoba baningi ababefisa sasifisa uba ngabasakazi before ekusakazeni ukhozi sisakazele yiphi imsakazo gagazi wherever la khona imsakazo but sebahamba olindasibi sikhona manje sekulalule thina ke manje sesiyabheda because we didn't take ama notes we didn't want ukuthi si relax sifunde siphatha amacebo sibe izinto ukuthi mangifika mina ngiliciko ngifuna ngifike ngihluke kanje ukuze abantu bayothanda umsebenzi wami so ke silapho ke bhuti omdala ake size la kuwena ke online bhuti manje
singena kuyona njengamanje sisazoyichaza wena ukuthi iyasebenza kanjani usuyichathe kanjani but yakhe kanjani ngoba le ngoma isimanje manje ukuthi vele ikhuluma ngamafoni nje manje ukuthi sesigcinana ngokuthi hi uma ungathi hi ngiyathula hayi ke liphele uthando azange akekho washo ukuthi angisakuthandi usho kimi sengisho ukuthi ayikho kusho ingoma kusho ingoma ukuthi akekho wathi angisakuthandi kwavele nje kwahlala kwazenzakale akayisishayo #impela ndaba bafethu sikhona mina ngoba umsebenzi ushaya amaphepha ngithi Kuvuka Nzuso lapha ngabona khona ukuthi uthanda uthando lwami akasenalo ngabona ngezenzo lapha ngabona khona ukuthi uthanda uthando lwami akasenalo ngabona ngezenzo ngabona ngezenzo uyazi mina ngabona ngezenzo hayibo uyazi mina ngabona ngezenzo wayekele online namutshela ukuthi ngi-online kodwa kekho bingelelo muntu uyoze kube yimi obingelela yena nakho navumela ukhonje wayekele online namutshela ukuthi ngi-online kodwa kekho bingelelo muntu uyoze kube yimi obingelela yena nakhona uzuvuma lokho nje bese ejulela kancane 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 lwehluthano kancane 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 lwehluthano mfowethu Ningizimu Afrika kancane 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 lwehluthano kimi Sagcina sehlukene Sagcina sehlukene Sagcina sehlukene Sagcina sehlukene Sagcina sehlukene Sagcina sehlukene Lapha ngabona khona ukuthi uthanda uthando lwami akasenalo ngabona ngezenzo uthando lulodwa yilo lukwazi ukubekeza ngase kuphele lona ubekezela bani uthando lulodwa yilo lukwazi ukubekeza ngase kuphele lona uyobekezela bani awu bafowethu yahosha imamba awu Nzuso mfowethu bafowethu bafowethu ulungile ayingene lesemathandweni sifuna nje manje bambo yilandela ngoba leni ingoma yangonyaka uphelile ka2024 asingene ka2025 ubongela umuntu mayiphumelela ake sicela siyichaze ithini le yanto ithazo kwezama ukubongela umuntu uma ngabe ephumelela ake ngisho nje ngizokwenza isibonelo ngizokwenza isibonelo ngiyakubona nje uyapi ngenza isibonelo ngabaculi mfowethu abaculi namhlanje sebeshintshile yabona njengamanje lento ngingathini ngayibeka kanjani lento abaculi bakudala abasafani bamanje ngixolise nje ukusho njalo sesiyakwazi ukupostana manje singabaculi yayengenzeke le nto leyo thina dala thina sisa posta la ku WhatsApp sasingakwazi ukuposta umuntu uthiwa hawu yini uyipush ngani wena waphusha abanye abantu isuke wrong le nto leyo ngoba ngokwamazinga ngeke sifane ngeke silingane futhi umunye umuntu ngeke uyifanise naye yabo manje ngobe lapha nje ulapha amava akhe naye ngobe lapha wena into ongayifuna ucela kuyibuza ufike kanjani lapha hayi ukuthi mhlambe umlwise noma umbonazele ngalokho yabo le ngoma ilapha ukuthi asoke zama ukubonga lo mayiphumelela ngoba nawe usazophumelela kusasa usazofuna nawe ukubongelwa yabo yazi ukufakazela ngibona ulimit
ingoma kaMafikizolo ayipostile ku Facebook eshaya 1 million viewers above ebedlala ingoma kaMafikizolo edlala stage ngibonile stage udlala ingoma yomunye umuntu uyabona nje yonke le nto leyo stage besithula stage sekuyenziwa ke kunabo umjolisi mabe ngena stage umjolisi edlala ingoma hayi zakhe zama featuring akuzona ezakhe lezo ngoma ezama featuring uthi ufakiwe lapho njengoba kaMsezana akuzona ezakhe uyayidlala kodwa ku right akho inkinga le ngoma emazona futhi ukuthi ubuke ubuhle balento ukuthi nanku masikande siudingayo yeah 90 sidingayo ukuthi umuntu nje ufana noma ukuthi akusewona kumculo emhlabeni nje jikelele ukubonga lo munye umuntu nje kuhle umbongele uthi ayi cha ngiyakubonga la mfowethu kuyamjabulisa lokho yena wakhula Nzuzo Risto wakhula Mfokahadebe yakhula ingane yami madoda ngiyayikhulisela abafowethu sengikhulisile badala manje abantu nami sebeyangidondolozisa bangikhulisa ukuthi hayi Khumalo podcast Lindi izokhula uyibongisa wena uMark G bongisa abanye wena bakhona onhlaka production akhona abanye akhona ozoso babongise ubamention ukuthi abafowethu basebenzile nawe ngokunjalo Khumalo fanele bekubongise nawe phela nawe izinga lakho liphezulu thina alikho phansi makwazi ukufika abaculi abaphezulu kanje beze kuwe yabo hayi into enkulu kabi leyo nafethu hayi ngiyangehlula ake sishaye ngoma ngiyazi bejaha kuyibuka kuyiluka lapha kuyiluka lapha ku YouTube asishaye mfethu bayithanda kakhulu lapha ku TikTok nami ngiyayithanda because mina vele uyangazi ngiyayithanda into lezi ngiyakwazi ngiyayithanda kulo mdali lezi ngizima Afrika ngiyayithanda into lezi sikhaswa ke abakwa DM phela sikhaswa abakwa Apple eBali bafethu bona abantu basiphethe nabasenza sibe yilento siyona sibahle nje ngenxa yabo asambe ke Nzuzo mfethu #phazamisa uphethe uhlelo lumnandi asoke zama kwangela omunye umuntu mangabe phumelele usubona into yomuntu inhle bese ubona ukuthi ifanele wena shutha imfanelo omunye umuntu into ifanele wena shuthi zonke izinto ezinhle emhlabeni nje zifanele wena ikhiphe emkhondweni wakho leyo nto ngoba izokulimaza umkhosi ukuthi zonke izinto ezinhle emhlabeni zifanele wena wedwa asoke zama ukubongela omunye umuntu mangabe phumelele usubona into yomuntu inhle bese ubona ukuthi ifanele wena shutha imfanelo omunye umuntu into ifanele wena wedwa shuthi zonke izinto ezinhle emhlabeni nje zifanele wena ikhiphe emkhondweni wakho leyo nto ngoba izokulimaza umqondo ukuthi zonke izinto ezinhle emhlabeni zifanele wena akwakwamali ukushayela umuntu ihlombe ayikho imali ekwayo ngokushayela umuntu ihlombe akwakwamali ukushayela umuntu ihlombe ayikho imali ekwayo ngokushayela umuntu ihlombe wabuka into abazangakini emakhaya ukuthi zinikela phela yina ukho yini umehlelo ukhona umehlelo khona ukhona intaba khona umehlelo impilo leyo hayi mfowethu ningizema Afrika ayi asoke zama ukubangela omunye umuntu mangabe phumelele usubona into yomuntu inhle bese ubona ukuthi ifanele wena shutha imfanelo omunye umuntu into ifanele wena shuthi zonke izinto ezinhle emhlabeni nje zifanele wena ayi izoba buhlungu izandla bafethu izoba buhlungu izandla yo Nzuzo yebo yile iyo lento lena izo12 ezintambo ekhalayo ziningi kodwa sese 12 plus 6 14 15 16 seziningi kakhulu 12 plus 6 yasezu 18 ngoba ushawu 18 lo muntu nazi ezinye shawula intombe but kulungile faka bethu enye bethu efikayo sidlalele inkabi yami ngingakuvaleli ngaphandle ufane noma bembele sikwazi ukuphetha njengamanje noma beyiphi nje efikayo ziningi noma ceceke bathatha intombe yami zikhona nakulonyaka futhi ukhona nekashenge ungayishile kashenge entsha ke le uhamba kuyo noshenge mfethu bese sikwazi ukuthi abantu sibabonise ukuthi kahle italent likhona eMzansi ikhona italent eMzansi ikhona italent eMzansi ikhono into ekhona Wemntana umuntu ngicela ungiphathele kahle inhliziyo yami nabo uwe wedwa kimi uwe mama
Wemntana umuntu bengicela ungiphathele kahle inhliziyo yami labo. Uwe wedwa kimi. Uwe mama. Ngiyakuthanda mntana umuntu. Nenhliziyo yami yonke mama. Unephathini lakho wedwa enhliziyweni yami elithinta nguwe wedwa. Uwe owenza ngijabule ngaso sonke isikhathi ngihlale nzima. Mama, siyangiphilela wena, ngilela wena wedwa nomuntu. Oh Sansuso, Ngilela wena wedwa mama. Ay suka. Yebo. Awu yayisishintshile yakwethu. Size ngapha. Yayisishintshile yakwethu. Yayisishintshile yakwethu. Ayisuka madoda. Angeke umthinta umuntu nekhono lakhe. Umuntu nekhono lakhe bafowethu. Nami elamba bafowethu elokubabaza. Akukho okunye. Indoda lendoda inekhono layo. Asabe bafowethu. Tshela masijana manje. Womakaka bathatha intombi yami uMamlela se. Bayomkhanisa lemdleshe. Wena mthandeni wathula kanjani labafana bengitelela kanjani. Womakaka bathatha intombi yami uMamlela se. Bayomkhanisa lemdleshe. Wena mthandeni wathula kanjani labafana bengitelela kanjani. Nimshela umsho akukho sokalaza kahle ngamakhaya. Nimshela umanqopho ukuthi nje wolibamba lingashoni. Wengashilisi nje wofakaza ntoni na kodwa yini ongayisho nje wena. Wengashilisi nje wofakaza ntoni na kodwa yini ongayisho nje wena. Yekukhumbula kwami no alamache ngiyomfuna kwantombi ehlulini. Awufake kashenge mfowethu sevale faka kashenge mfowethu. Lena bafowethu ikhona njengamanje yona ke hamba phambili kwingoma zika 2025 asambeni silandele bafowethu. #phazamisa sisemphela ndaba lapha esikhona. Sihlazi nonzuzo umntaka Hadebe. Ihlabani. Ayi umaskanda umnyanya. Yeah, umjolo uyahlekisa manje. Sayethekisa isitalo sizivele hleke nje kudlule. Yeah, umjolo uyahlekisa manje. Asayethekisa isitalo sizivele hleke nje kudlule. Usavela phi wena usancikisa ngomjolo. Yeah, umjolo ukhalisa abantu ngapha nangapha. Ayakhala abantu umjolo. Ngiyeke usangibona mina ngihlephisa umjolo. Sekwanele manje. Balisa uyakhala uthi ngaliwe nje. Uyabalisa uyakhala uthi ngaliwe kanjani. Yeah, uyabalisa uyakhala uthi ngaliwe. Uyabalisa uyakhala uthi ngaliwe nje. Uyabalisa uyakhala uthi ngaliwe nje. Uyabalisa uyakhala uthi ngaliwe nje. Uyabalisa uyakhala uthi ngaliwe. Bese tushenge. Suka! Suka! Uyabalisa uyakhala uthi ngaliwe nje. Hey, uyabalisa uyakhala uthi ngaliwe nje. Ngiyabuza mfana. Ushusheke kanjani? Uyabalisa uyakhala uthi ngaliwe nje.
Shiya uyabalisa uyakhala uthi ngaliwe nje. Nawu unamaphimba mani nawu uzima unjalo nje awungitshele nje ngathi ungayishengelezela wena ongagcina uyishengelezela ukuthi kabi yami lesisebenzela kakhulu nawu uthi kakhulu she uzwe kakhulu kodwa ungayishengelezela uyangivumela into ongayishengelezela ngingayenza uyazi naye hayi ngiyakuzwa hayi ndizonzima kakhulu wena lapha awungayishengeleze wena manje ngiyeza uthi hayi nayi singiyakithi phela singekona ngoma manje awuyazi abona nje mangizoqala la iqala khona awuyiqale phela khona yeah Inekhona lengane yakwethu. Inekhona bafowethu. Ngizoyicula njengayo. Yes. Awungiphoxe mfana. Hey umjalo uyahlekisa manje asayetsheki isitalo sesivele hleke nje kudlule. Yengabe usavela phi wena usancikisa ngomjolo wethu. Uyabalisa uyakhala uthi ngaliwe kanjani Uyabalisa uyakhala uthi ngaliwe kanjani Niyabona nobafowethu ukuthi niyabona nobafowethu ukuthi nomuntu uyiphiwe ingeyakho wobonga ngoba hayi ukuthi wedwa hayi wedwa ngizwe nenye insizwa ishawushulu kamjolisi khona insizwe ecane ngiyakhohle igama la kodwa ngathi ngase Fryhead kunengoma eke ya trend nje yabangwa kakhulu kuthiwa ikamjolisi kanti eyale yansizwe bayifeaturishile so manje ikhona lento ukuthi ungacabanga ukuthi into manje ngoba khona ipodcast uthi iyona yodwa podcast ekwenza kanjalo awunjalo ikhona ezinye ezihlabayo baningi hayi sengeke ngizwe impela baningi amacule nje umjolisi manje kakhulu abahle futhi abamnande no shenge ngento yabona nje kube yahlahle shutha ukadumi ungavela uyithatha fana bhaso bushenge bhaso uzomphuca umsebenzi ngizomphuca umsebenzi uyakhuluma nolufe kwanzekalani umjolisi yakwazi futhi amaphimbo amaningi ngangamuze ushaya loshuni igenge nemakhono umjolisi una wonke amaphimbo una ubani futhi umnyana amaphimbo amaningi cha uwe ungayishiyi umnotho bese basiminofu igenge nje esifanayo nawo leyo genge inamaphimbo amaningi yabona nje mina mangathi angicula ubhenguzi manje awuyazi ngicula manje uyasho njalo sikhuluma ngetalent la ngekhono wesizulu ngikwenzela ubhenguzi ukuthi into enjani ngoza bashaya inzuzo bafumile nje akubena ayibona imkhuba yokuthanda imali akubena ayibona imkhuba yokuthanda imali waze wangala wakho muso mathi ngoba mina ngingenama kubuka nzuzo wena izono zakho ziningi zakala lapho wakho makhona somathekisi uyazazi ukuthi ukhulele umntana zonke lezi zinto zonakala ngenxa yakho shona ntoni na ngenxa yemali aqomuso mathekisi washiya mina aqomuso mathekisi enguzuzo ngenxa yemali aqomuso mathekisi hayibo washiya mina aqomuso mathekisi onghlanyisa lo mfana ngengoma wesana zabe oza ayisanda ukungitshela ukuthi ukhulelwa amasonto mabili ayisanda ukungitshela ukuthi uyayisola amasonto mabili othathi ijazi lemoya egqokisa usomathekisi yangonela umntanami imkhuba yokuthanda imali wakhula ukubala imali emathekisini umntanami akayithanda imali uyasho umntanami ufuza unini akayithanda imali yasho umntanami ukuhamba masika mfunekayo umntana wagcina wavela obalo ukuthi babedlala ngayo somathekisi wakithi lo ayikwazi ngisukuma ukuhamba masika mfunekayo umntana wagcina wavela obalo ukuthi babedlala ngayo isiko lakithi angeke ulithenge imali shemso somathekisi wakithi lo muntu ngicela ungiyeke umuzike la ngicela ungiyeke nzuzo yabona kahle we need another time nonzuzo akasohlala nje amaciko bafethu ya ngoba angithi kade sisho uma unekhono lokuthi
ikhona lakho ukudlala ezinye insizwe Yeah. ngiyazi ukuthi ujive kahle kahle wena umuntu omlandelayo angisafuna ungena khula ngiyofika nijive bafethu ngiyofika nijive ngenxa yexesha ngiyofika nini bafethu cha kulungile sizofika kuyena asiqala ngibuze imibuzo emithathu before angibekela ngale phela angifuni phela bese ubajabulisa phela ngomculo mina ngingajabuli hayi angijabule ngimibuzo emithathu 3 questions bayazi nawe lo mthetho ningizimu Afrika asingene esigabeni esisheshayo phuza amanzi phuza amanzi futhi ukuze wehlisa ulaka ungasho ukuthi ngithe right bafowethu imibuzo emithathu kule mibuzo emithathu into esuke siyibhekile ke siyesibheka isivakasho sethu ukuthi siyafisa ukuthi siphendule kodwa uma ukuthi imibuzo siyabona ukuthi cha la no asinayo impendulo asikhali kakhulu sike sithi nje hayi kulungile mfethu asidlulele phambili kolandelayo imithetho isho njalo nami ngeke ngikutshele answer but impendulo uzoyithola kuphi na uzoyithola ke kubantu yabo so ke asiqale ngokuqala ke kuneqembu elalibizwa ngokuthi zingqungqulu question number 1 zingqungqulu lelo qembu lelo lahlanganisa obani ingqungqulu zomhlaba yebo kwakumfazi omnyama uze chemist washila imhlophe uyacabangela noma ushaya khona imawezi ingqungqulu zomhlaba uphuze chemist umfazi omnyama washila imhlophe ungaqhe wasuthaka imark man kade usithi size gig okay kodwa sikuzwini okay ayikike question number 2 kunegama elithi inzuka ikey awungiphi incazelo yaleli gama bese ke ungipha umusho usebenzisa leli gama umusho esikhuluma ngesentence angithi isentence yebasho inzuka ikey sentence inzuka ikey qala usichazele qala inzuka ikey bese ke uyasinika ukuthi usakhele umusho ngenzuka ikey akokuqala nje unzuka ikey udadewethu igama lika dadewethu lelo ozalo baba uzwa ngabantu manje angishaya hayi igama lakhe lelo unzuka ikey lisepasini noma nje igama lisepasini hayibo udadewethu ungichaze igama enzuka ikey yes usho ukuthini inzuka ikey yini noma usho ukuthini inzuka ikey into eyenzekile yangaqondakala uthi yenzeke kanjani inzuka ikeyike le yakho umusho ke umusho ohambelana nayo yes bla bla nda bese ufanga ngifuna legama likazi wayike lingene lo musi ngifuna ukuthola ke manje ngazelo njengoba uyichaza awucabange nje khululeka isikhathi esethu cabanga nje ukuthi inzuka ikeyike okay ufuna wakhe nje umusho yeah ngithe ngihamba ngisuka lapha ngisuka khona ngiza ngapha ekwenzeka inkinga inzuka ikey ngizolisho nalo igama kwenzeka inkinga inzuka ikey endleleni alisihamba khona saphazanisa amaphoyisa azivimba laphana siphazamisa nje indlela yethu besihamba besiza la sekulungile sekulungile kodwa ngicabanga ukuthi umuntu uzobona lapho ngisho ukuthini ayibo uzobona ukuthi ngisho ukuthini lapha uthi ngisho kodwa inzuka ikey lapha Zozo question number 3 siyabonga bhuti question number 3 ngokugcina ke lo sengiyaqeda I was noma ungaze na 7 no sir ngayizwa yakwethu question number 3 kunesaka nezisho kodwa ke ngifuna ukukhuluma ngesisho namhlanje isisho esivamise uqalwa ngo-uku izimvamisa and siyaguquguquka emishweni mawusifaka emishweni asibi kumele sishintshe samsana nenkathi kanti isaga samsana nenkathi siba mawusisho nje usisho sinjalo emishweni angendluleke lapho bengachaza into eziningi kunesisho esithi ukubamba ngiqedelela sona ukubamba yes besisho isisho bese ifaka lokushodayo ukubamba dash so ugcwalisa ke lapha ukubamba dash bamba lingashoni ukubamba lingashoni usho njalo ngoba ngifuna ngiqale ukuthi ukubamba angithi ngithema ngichaza ngathi isisho sivamisa siqale ngobani uku lese ngisikhiphile sithi ukubamba bese siyaqhubeka hey
Hey sisho. Hayi batshela bakuphendulani lapha ngezansi. Ayibo nawe siphendule manje. Nazo lesinene njani manje? Uzohlala emphini. Ngibezwanga nje ukubeza. Cha kodwa kumala ngibakhiphe bezohlala la bona. Bashaya lezi iginqi eziwu2. Beyishaya. Yenazo bayishaya. Yeah. Ngoba la yebo umuntu abazoshaya lezi iginqi bese bephendula lo mbuzo wami ke. Yeah. Asedlula but 3 questions out. Akubamba ngezansi. Ubamba ngezansi. Ukubamba? Ubamba ngezansi. Hayi ke angisazi washo kwathi angisazi ke angicela uhlala ujive mfethu bese siyahamba. Okay. Naye ujive umshanga ba umshanga 12 noma ujive umshaya ngo6 umshanga bani ujive Angazi futhi kuyafana. Awuthi ngizele umnika u12 ujive hayi usinika ujive mfethu ngoba iqhawe lakho le Angize ngapha. ufuna umuswa ngapha Yeah. Kumuse iqhawe lakho leli Hey. Kuphuma nje kusithoba. sebekutshotise nawe nezenjani kuwe ngapha nakho uzocosha mfowethu sibone la woza Dixon asambe kuloko mfowethu asambe mfowethu no Jiva simnike Jiva simnike qhawe lakho ke leli qhawe kanzuzo leli imamba asambe qhawe lakhe sesihamba mfowethu bekunangisela wona uyajabulisa ukuhlala nami awusona madoda Sambe Jiva Bengirop manje ungajabuli awusedlule Ngiyabukisa nami Mina ngikude ngomaskandi Mina ngingqonqo ngomaskandi Mina ngiskalethu ngomaskandi Mina ngikude ngomaskandi Mina ngikude ngomaskandi Mina ngiskalethu ngomaskandi bephelele bonke Manga konontinte akuphumele ngaphandle ngoshaya ufakose akunontinte akuphumele ngaphandle ngoqobo Mina ngiskalethu ngomaskandi bephelele bonke hayi zozwa ngeke Jiva nansi intwana Zikhona izinto esingakhuluma ngazo hayi leyo ndaba Zikhona izinto esingakhuluma ngazo hayi leyo ndaba Zikhona izinto esingakhuluma ngazo ayeke leyo ndaba Awuvulwa yiye uthi uyishanga ekhona nda kulungile uthi omdala zinxenxele abantu mfethu ukuthi ke balandele umsebenzi wakho sesibenzele mfethu iqiniso uzobuya futhi kungekudala ngoba ngiyayithanda izinto ezinhle uhlala isikhathi eside wangenzela ukwenze kodwa sihlale kuyona asibanqenqe mfethu ukuthi sicela unqenqele abantu abawu2 balandele umsebenzi wakho bawulandele baphinde beziqiniso bakuqashe mfethu bakubize ukhona njengamanje zu2 izinto eseyicela nje kubona 2 Yebo. Ngicabanga ukuthi ngoba sengizela ngizosizakala kakhulu ku broadcast sinamandla kakhulu lapha ku YouTube nje ngithema ngibuka ama subscribers akhona ngabona ukuthi iyazama le ngwe kusetshenzwe kakhulu ke manje ngifike kahle ngifike kahle afethu bengicela ukuthi niwusupport kakhulu umsebenzi angisho ukuthi aniwusupport niyawusupport abafethu ngendlela kodwa bengicela ukuthi ninxenge nabanye ukuthi abangakawuza umsebenzi wehlabani nibalalelise ukuthi hayi nabafana bakhiphile bashaya ngoba manje abalandeli bamaskandi khona abangasawuthanda umaskandi nxa ukuthi khona igenge eningi engashayi khona yabo manje umuntu uma ngabe uzomtshela ngomculi uthi okulalela ubani uvela dawo ngoba yini wake wezwa elaleliswa umuntu angashayi khona nathi ukuthi mina uthwala lihlabani ethi umuntu hayi
angifuni ukulalela into ngoba umaskandi ngiyawazi njani kanti lutho anginjani bengicela ukuthi mina angene lapha ku YouTube aseshe lapha nihlabani Spotify yonke indawo mina ke umsebenzi lo online ngiyazenzela ngiyayifakela online angifakelwa umuntu ayikho nje umuntu ongisizayo ngiyazenzela anginankampani anginalutho sizihlabani siyiqembu nje thina mangabe ufuna ukuxhumana nathi sikhona inamba yethu la sixhumaneka khona siphinde futhi siya ku TikTok ngino TikTok mina lapha ngicabanga uTikTok wami ke abantu bakhombisa ngithanda kakhulu kuona ngoba mina ngiyafika kuona kodwa senginama followers u28000 kodwa ngiyifikela manje ngicela ukuthi nisearch lapha uthi mawuthi nje ihlabani izihlabani uzobona mina lapha uzobona futhi nomsebenzi wami wonke ipage la Facebook likhona futhi nalo izihlabani zemamba ipage la Facebook lelo ngayisho inamba yes futhi uyisho mama zikuhliba nje ukukhala ukuthi khumalo inamba ngicela uyisuse lapha ngoba ngisengiyafonelwa ngicela uthando lutho hayi nalo uthando ngiyadinga angithi ngilana nje ngizodinga uthando manje angikwazi ukuthi ngashiya inamba bese ngithi umuntu manje engitshela ngithanda ngithi baleka ngiyadinga uthando olufanele yes mfowethu inamba yami ithi 076 yes iphinde futhi 076 yes 6269 inamba yami leyo iphinde futhi nje lelo uzoyibamba kahle 076 yes 076 6269 inamba engithola la kuyona leyo mawufuna nje iqembu ihlabani uyithola lapho Ndababa ngoba uningwakwethu sesithintile sikuthindile sophinde sikuthinde sokukuthinta kuningi kakhulu bese sangaxoxa kuningi kakhulu ngiyathemba ukuthi masibuya sizobe sesigibela isigaba sesibili sithi ke podcast yesibili nawe uyobona futhi ukuthi ayike eyakwethu iyaphusha manje because sisonke mfethu imina uwe sinje seswakude from 2017 sila isikhona 2025 silokusindawonye asiwalahlile ama talent ethu Ndababa ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho uzungadinwa mfethu eyakweni lengane ungayilahli yebo khona ke phela fanele ngibonga insizwa lezi lezi engisebenza nazo umsebenzi ngoba ube khona angingedwa la sibaningi siyiqembu khona insizwa engisebenza nayo ayikho ngabe nginawo la engishuthena ku CD cover uMagosi uvusana kwaMagosi insizwe enginayo engibambisene nayo kakhulu ayikho isemsebenzini hlezi isebenza ke yona isemsebenzini ngibambisene nayo kakhulu ingayodwa bekhona abanye abafithe sibambisene nabo bakhona osomnandi wamcuno insizwe sisebenza sibambisene nazo lezo bese bakhona amanye amaqembu engisebenzisana nawo uma quality amaqembu engisebenzisana nabo othandeka kadebe omude ngizothola producer nenyingoma kade iphuma trend bekhona khona uma Gumede kukhona noShenge ethithela uthando ingoma leyo eproducer yimi uproducer leyo ngoma emina oyibhekayo futhi usikhanga baningi ke onyona emhlophe babhekele yimina ngisebenza nabantu abaningi kakhulu umaqinga hadebe ukhiphile bengicela nimsupporta naye ukhipha ingoma lapha angifeatureishe kuyona ethi khona manje kuningi nje ya ngiyabonga kakhulu bafowethu kwenzeke